uNkulunkulu wayethwele because wanikela indodana yakhe. Ngizokhuluma ngodaba olukhulu oluthinta inyanga ethe mayisi jabule kakhulu yayisidlalela uNkulunkulu yathi uNkulunkulu uthwele wathwala ngoJesu Kristu ngoba uJesu wafa esiphambanweni shuthi uJesu ufa nje ubulawa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu usho ukuthi uthwala ngaye. Iyahlupha lento yama content ngoba abantu bafuna ukwenza ama content bese befuna ukwenza ngezinto engadlalelwa kuzona. Akudlalelwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu lapho ukhona. Makuthiwa uNkulunkulu akekho. Ngabe namhlanje izinto zomhlaba sezadlula nawe. Makuthiwa uNkulunkulu akekho ngabe lo mhlaba esiphila kuwona ngaba unjena. uNkulunkulu uwumnini wamandla onke. uNkulunkulu akazwani nento engasile eyenzeka kubantu bakhe. Angiphathi ke mawusuphatha igama lakhe ngeze. uNkulunkulu uya exposeana. Uyabona bengabe ubahlukumeza abantu ngoba lenyanga engikhuluma ngayo kunento ehlala ichoma ngayo ithi iyahamba iye emathuneni ifika ivusa umuntu engamazi mayise yakho umuthi wayo ngomuntu engamazi. Uyabona nje lokho kuNkulunkulu kuyisiqalekiso leso ngoba lo muntu oyodlalela kuyena unomndeni wakhe ekumele unakekele. Kodwa njalo nje mangabe umuntu ekhuluma ethi ngiyahamba ngemathuneni ngifike ngivusa umuntu mase ngakha lo muthi lo ngowufaka kule butternut. Akudlalelwa kumuntu kaNkulunkulu, akudlalelwa kumuntu womndeni, akudlalelwa kumuntu osuke selele emathuneni. Akuyona into umuntu osile angachoma ngayo ukuthi ngiyahamba ngiyovusa umuntu emathuneni. Futhi uNkulunkulu akafuni ukuthi ku-exploitwe abantu bakhe ngoba umsebenzi kaNkulunkulu ukuvikela abantu. Ukuvikela uNkulunkulu uye esontweni, uNkulunkulu akuvikele ungayi esontweni as long as nje mawazi ukuthi uNkulunkulu uyisiqalo futhi uyisiphetho. So uyabona ke bengabe usuwone kakhulu ezweni. Mawusuwone kakhulu ezweni lapho uyaxabana noNkulunkulu. Nizokhumbula ke ukuthi kunegameko la lenyanga namhlanje ethi uNkulunkulu uthwele, kunegameko eziningi edlule kuzona uNkulunkulu expose. uNkulunkulu expose ngoba ibisikwazile ukuba captureisha abantu labo ekade sebe captured. Kodwa ngokuthi umuntu kaNkulunkulu, uNkulunkulu wenza ngayo yonke indlela ukukuvezela ukuthi kahle kahle yini lo deala nayo. Nizokhumbula ukuba kunegameko eziningi ekudlule kuzona, khona igameko kwadlula kuzona kuthiwa kuyotholwa imoto elahlekile ehadlwa namaphoyisa kanti imoto yayibekwe izimpintshi nje lapho. uNkulunkulu akayithandanga le nto ngoba wabona uNkulunkulu ukuthi lidlalwa ngabantu. Wa expose kwagcina kuvela. Kwaphinda futhi kwathiwa kuzowinwa imoto emcimbini owakade usejointini. Imoto yawinwa omunye wabakhe, uNkulunkulu yamdina futhi leyonto. Waphinda futhi wathi ungena emanzini uphuma nemali, uNkulunkulu akayithandanga. Ubona ngani uNkulunkulu bengayithandanga into?
ubona ngokuthi bonke abantu baba against lento sokuyenzile. Ukhumbuleke abantu balawulwa uNkulunkulu, abantu bavikelwe uNkulunkulu nezidalwa. Ngenkathi ushinto bese ukuthi abantu banyakaze la kwi social media bathi cha lento ayinjalo qede bame kwesinye isikhathi uzubona ukuthi kuyakuphelela ingoba uNkulunkulu usuke seveza ulaka lakhe esebenzisa abantu abakhona. Ziningi igameko ngeke ngize ngiyiqede engingayibala nizokhumbula zi-exposeka futhi kuthiwa kunomcimbi ozoba seMoses Mabhida la khona kuzothola ama-award ezayi kade ivota nale nyanga iyona kade ivota kakhulu kushaba iconvoy khishwa ama-pamphlet ingakwazi nokubona ukuthi umcimbi ngeke uzobe khona la engathi mangibaqwashisa abantu kwacaca ukuthi abantu abaningi bathi nginomona kodwa kwathi ngosuku lokugcina wafezekisa umbhalo ngoba kwagcina kusho yona futhi lenyanga yathi ngampela la bekuyi-scam uze waskemela esigodlweni. Uyabo, angisho into esuke ekhanda, ngisho izigaba ekudlule kuzona. Ubani ngampela o-exposer zonke lezi zinto ezenzakalayo. Abantu banikezwe igubhu zangabasebenzela igubhu bekhipha 500,000 zequvile, abanye abazi bazozilahla kanjani. Bonke labantu bayamkhonza uNkulunkulu, bayahlonipha idlozi labo. Idlozi lomuntu alifuni futhi nomuntu. Yonke uNkulunkulu lonto uyayi-expose. Uthenzani uNkulunkulu? Wavele wabamba imali. Into yokuqala yenzile wabamba imali kule nyanga. Khumbula bengindizwa ngamabhanoyi kuhirishwa ama-Lamborghini, ama-Ferrari kuchonywa. uNkulunkulu wayibamba imali avela phela indaba zoma-Lamborghini, zaphela indaba zamabhanoyi, zaphela indaba zama-Ferrari, zehle izinto. uNkulunkulu uya-expose amawu ngokuthi uyabona ukuthi uNkulunkulu cha against mina ngenxa yezenzo. Uyabona phela umuntu nomuntu nayo into ekuyena emenza abone ukuthi hayi uNkulunkulu against mina ngenxa yezenzo. That is when ke la lenyanga isixabana kuphi noNkulunkulu. But in fact lenyanga ixabene noNkulunkulu ngoba yindaba uNkulunkulu seyi-expose kakhulu kuma wrongdoings ayi. So uNkulunkulu isiyaxabana. Ubona ngani ukuthi siyaxabana? Isiyaqala indaba kaNkulunkulu isiyaqala iyalwisana nayo. Ungaboni bengabe usuxabana ingane kumele bahloniphe abazali bayo. Ingane akufanele ikhulume noma yini ngegama labazali because abazali baUNkulunkulu uwala endlini. BaUNkulunkulu wala endlini, ingane kumele bahloniphe abazali. Ungaboni ingane seyikhomba abazali, ingane seyigolozela abazali, ingane seyibeka amabala kubazali, ingoba kusuke sekukhona into errong ethinta ingane nabazali. Khona into errong ethinta ingane nabazali, uyabona? So ingakho kubalulekile ukuthi noma yinini ingane imhloniphe umzali. Kodwa ungaboni ingane seyihamba ikhuluma ngabazali bayo ngaphandle. Ingane ihlangane nabantu bangaphandle ithi uma kalungile, ubaba kalungile, ugoga kalungile. Sekukhona inkinga enganeni. Yini isisuke yenza izinto ezwrong, idlozi noNkulunkulu sebeyayi-expose ukuthi kahle kahle kuseyona ingane le, sekuyinto eyisitha nalekhaya. So ingakho ke lenyanga seyenza njani? Seyivela isuka out of the blue. Ithini? Ithi uNkulunkulu uthwele. Yini kahle kahle leyo? Inhlamba. Noma kungakhulunywa uNkulunkulu makusuka umuntu nje athi uthwele, khona into ethi xi uzazi ukuthi awuthwele. Uyabona? Uzazi ukuthi awuthwele, umuntu bethi uthwele. Kodwa mase kusuka umuntu osenza amaphutha amaningi emhlabeni waze wathola idiscipline azothi uNkulunkulu uthwele, inhlamba leyo eya kuNkulunkulu. Ayiyi uNkulunkulu kuphela lenhlamba ethi uNkulunkulu uthwele, iya kuNkulunkulu nabantu abamhloniphayo nabamdumisayo uNkulunkulu. Inhlamba eyakubona bonke abantu abamdumisayo. Noma kuthiwa wenza content, noma kuthiwa udlala, noma kuthiwe kwenzekeni, kodwa ukukhipha ngomlomo wakho uthi uNkulunkulu, uthi umnini wamandla onke, uthi umnikazi oyisiqalo futhi oyisiphetho, bese uthi uthwele. And ungagcini lapho, uze uthi uthwele ngendodana yakhe ezelwe iyodwa ebithunyelwe ukuba izemhlabeni izokhulula isizwe kuyingqinamba ezibhekene nazo. And izemhlabeni inesikhathi la izobuyela ngaso kubaba wayo. Uma sekushaya isikhathi ukuthi ayibuyele kubaba wayo, sekuthiwa lapho uNkulunkulu uthwele ngendodana yakhe. Inhlamba le engingazi ukuthi ngelinye ilanga
uKhehlelezi uyoyixolisa kanjani lenhlamba le ayikhulumile ngokuthi uNkulunkulu uthwele. Ziningi ke vele izinto abasazozithinta ezithinta uNkulunkulu, ezithinta iBhayibheli, ezithinta inkolo, abazothi mabeyikhuluma mase ngiyabuya mina ngiyabaqondisa. Kunezinto bafethu kulomhlaba ezingaphezulu kokucabanga kwengqondo yakho. Kunezinto kulomhlaba ogcina uthi mawuthi uyakhuluma ngazo, ukhulume ngazo ngoba nawe ucabanga ukuthi kunjalo. Kodwa ekugcineni ngoba bonke labantu abanasiqanikiso, ngoba ayizazi ukhuluma ngani, kungcono ukuthula until wazi ukuthi mawuthinta uNkulunkulu uthinta umuntu omkhulu kangakanani. Mawumthinta uNkulunkulu uthinta abantu abangakanani abakulomhlaba abaqaqeke emakatengeni kade sekubushiwe beqaqa ukumemeza igama likaNkulunkulu. Abanye bamemeza igama lendodana yakhe uNkulunkulu ngoJesu Kristu, kwavuleka izinto eziboshiwe. Namhlanje mase kuqhamuka umuntu kazana akuzokhuluma kwi-platform in a public domain azothi ngithi mina uNkulunkulu uthwele ngendodana. Inhlamba eya kuma Christians, inhlamba eya kubantu abakhonza uNkulunkulu, inhlamba eya ngisho emadlozini ethu, ngoba vele amadlozi ethu they subscribe to God, either uyathanda noma uthandi. Ingakho umuntu bengabe ngcwatshwa umuntu akushiwo ukuthi hamba ke uye enyangeni yakasibanibani, hamba uye ehlathini, hamba. Kuthiwa njengamanje siyamthumela kuze kubeka umfundisi, siyamthumela ukuba umoya wakhe awuhambe manje uye ezulwini kuNkulunkulu, aze alale ngokuphumula. uNkulunkulu amuphe umphumulela wafuthi, uNkulunkulu amprotect, aza protect ngisho ingane ayishiye emhlabeni. uNkulunkulu wonke umuntu odlulayo udlula kume umfundisi, ngoba udlula edirectwa ukuthi njengoba edlule emhlabeni uya kuphi, uya esandleni sikaNkulunkulu nezidalwa zakhe. So into engenza mina ngibe kuhlungu ukuthi mina ngiyabaza abantu, ngiyabaza abantu, ngiyazi ukuthi mina khona abantu engabe sekwaphela konke, khona abantu engabe sebafa, khona abantu abadlule inkingeni ezinkulu kakhulu, kodwa wami uNkulunkulu uwathi ngikhona namhlanje, ngikhona nakusasa, ngisazoba khona futhi inguna phakade. Wakukhusela, wakuguide uNkulunkulu, wakuprotecta, and nawe umdumisa kusuka ngaphakathi, and uzuyezwa ukuthi njengamanje ngidumisa umdali wezulu nomhlaba. Mase ezoqhamuka umuntu athi uNkulunkulu uthwele ngendodana yakhe ngoJesu Kristu. Lezi ingane esizikhulisa ngenkolo, lezi ingane esizikhulisa ukuthi azimesaba uNkulunkulu, lezi ingane esizikhulisa ngokuthi imfundo ayibe phambili, zithandaze, zithole into ezingenayo. Labantu abahlukunyezwayo emsebenzini, labantu abangayithola imisebenzi, ekuthiwa thandaza konke kuzolunga, bazothandaza kanjani? Sekuqhamuke umuntu engabe ukhomba indlela, umuntu engabe isibonelo, azothi mina ngithi uNkulunkulu uthwele. Uzophinda ummemeze kanjani uNkulunkulu sekufika umuntu wathi uNkulunkulu uthwele? Uzommemeza kanjani uJesu Kristu sekufika umuntu wathi uNkulunkulu uthwele? Uthinte ihlo eliyingozi kakhulu bedlalela uNkulunkulu. Noma yiphi le episode kade recordwa, mina ngingabacela ukuthi abayikhiphe le episode from uMzansi Magic, ngoba noma seyidlala futhi ngiyophinda ngibuye ngithi Mzansi Magic nani ni wrong, awukwazi ukwenza content ngoNkulunkulu. uNkulunkulu akayona into yokudlala, akayona kungadlalwa qede emhlabeni, kodwa when it comes to God it's something else. Okusho ukuthi bengabe ngamasonto begquma besemasontweni bethandaza ngaphakathi kubona, bamkhola uNkulunkulu ngoba becabanga ukuthi uthwele yini kanti. Ngoba phela manje lapho isiyadida lento, mawusuthi uNkulunkulu uthwele, shothi the reason why umuntu afika akhande imithi akhe igubhe ezamafake, akhe yonke into engasebenzi, uyambona usesontweni, shothi uya esontweni ngoba emcabanga ukuthi uNkulunkulu uyitype yakhe. Uye esontweni ngoba ecabanga ukuthi uNkulunkulu umdlalo. Nalabantu abamaqoqo, uyabona isono into okhuluma into izihlukumeze ngisho abantu ekade bekudefenda noma bebona ukuthi wrong, because ayidefendeki indaba yokuthi uNkulunkulu uthwele. Ayidefendeki indaba yokuthi uNkulunkulu uthwele. Kufana nendaba
ethinta iBhayibheli awidiscuss mfowethu into engaphezulu kwakho. Kufana nenhlakanipho, ngisho ungafunda ufike ephu yingane ngeke uhlakaniphe umdlule umzali wakho ngoba uthi uyaqina ngesingisi, uthi uyaqina ngeprofession yakho, avela kubuza umzali mhlawumbe uzalwe ngo1980, avela kubuza umbuzo olulu umzali ethi kwakwenzakalani ngo1970, awusazi uzothini, uzoxoxa wena into oyizwile kanti umzali yena uhlakaniphile ngoba khona izinto ayibonile wena wangayibona. Khona iminyaka ayaziyo wena ongasozi wayazi empilweni. Ngeke mfowethu uhlakaniphe modern umzali wakho. Ingakho noma yinini mangabe umhloniphile umzali uthola le wisdom yangunaphakade mawuhloniphe umzali wakho. Ingakho noma ulwa nomzali wakho kulezi ngqinamba eziningi eziphazamisa impilo yakho ngoba ulwa nomuntu oNkulunkulu wakho wokuqala. Nomuntu oNkulunkulu wakho wokuqala. Ngiyacela bandla ukuxolisela leli sosha. Ngiyazi ukuthi noma yinini ngaze ngalikhuza ngelilanga ngathi ekuba kuya ngokwami ngabe nje akakhulumi kakhulu ngoba beke waqala wathi uzama ukukhuluma, wathi uzama ukuqina uvela bhede. Akafuneki umuntu ozokhuluma kakhulu kanti umuntu uzothi uyakhuluma bese yabheda. Uyabona? Yena into efuna yenze nje yena akayisipinele kahle imoto ngoba asikhuluma kupina imoto. Vele siyabona vele ukuthi umuntu nomuntu uguluva akayisipinele imoto besuka lapho aye ko dryer le dryer khona kodwa futhi angadryer bese ethi kubantu ngidryer nje ngimkhonza uNkulunkulu ngoba ngazi ukuthi uthwele ngoba umislead abantu, umislead